Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo dlala izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu kade nganigcina. Yazi ukuthi kade nganigcina abazalwane. Izathu esidade ngisho njalo angithi sigcine ukuxoxa kule ngosi yansuku zonke ngosuku lwangoLwesihlanu. Ngomgqibelo inkonzo zemvuselelo ebiseKatlehong eDH Williams Hall nangesonto. Izolo ngifake inkonzo yaseNtabeni ebesibanjelwe ubaba umfundisi uDokotela H.A. Mthembu. Ngiyabonga kakhulu omunye ukhomentile wathi mbusisile kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. Kimi ngikho ngithi kade nganigcina. Ngoba manje ngiyazi ukuthi nangesonto benisangilalele kodwa kimi ngathi ama-platform o2 ahlukene yaphakathi nensuku nale yama-weekend. Ngibonge-ke kakhulu abasithwalile ngomkhuleko. Ngacela ukuthi nisithwale ngomkhuleko enkonzweni yangoLwesihlanu, sahamba kahle kakhulu. Noma saba nalawo mahiqihiqi-ke endiza yadileya. Ngendlela yadileya ngayo indiza safika sekuvaliwe lapho bekufanele sithole khona imoto eqashiwe obekufanele sisebenzise singale. Nokho-ke saze sathola itekisi elasimba eqolo. Angizoyisho-ke imali lisisa lapho sizolala khona. Ingxenye yokuphila-ke leyo. Kuba njalo nje uma uphila. Kanti ngisho sesibuya-ke yadileya futhi iplane esikhathini esijwayelekile. Kusho ukuthi into yakhona nje-ke ngeke sisho lutho, sizokujwayela nje uNkulunkulu esathanda sihambe ngaleyo ndlela. Kodwa nje ngibonge kakhulu imkhuleko, sibonga ukuthi nisithwale nemvuselelo. Ngokwami yahamba kahle kakhulu, angazi ngokwakho wena ubulalele inkonzo yahamba kahle kakhulu. Sajabula ukubona abantu baseGauteng befikile bephumile ngothi lwabo noma babe ngapheleleka. iGauteng inabantu abaningi. iGauteng iprovince yesibili ngobukhulu ekhaya lesu. KZN nabantu abaningi kulandela iGauteng bese kuze Eastern Cape. So-ke abantu bahluleka ukugcwalisa leya holo enkulu nenhle kangaka. Kodwa sibonga kakhulu kunina nonke enafika. uNkulunkulu anibusise. Ngisalindile ukuthi kube khona abangithintayo uma bekhona, ngoba kukhona lokho okukhuluma okwavelayo ukuthi khona abantu abafisa ukuthi kukhonzwe eThembisa, abafisa ukuthi kube nebranch eThembisa. Silindele ukuzwa-ke mangingakutshela nje isimangaliso, uyedwa umuntu osavelile, only one kuphela. Kodwa nje siyabonga impatho, siyabonga konke. Ngiphinde ngibonge abantu abasilethela abantu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Angazi kungena esihlava sinye noma ubuningi bey'nkonzo abantu bakhala ngamadatha, angazi. Noma kuyashisa izwi liyabahlaba, angazi. Abantu abaphumile izolo nanamhlanje ba-close to 30. Kodwa abantu abangenile bangaphansi kakhulu kwalokho. So kusho ukuthi-ke ngami amagama sesinjengebhakede elivuzayo wetha amanzi avela aphume. Kodwa-ke uma kuyicebo likaNkulunkulu anginankinga ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini uyasefa. Lokho kodwa kubiza ukuthi laba abasemandleni okuletha abantu babalethe bazi ukuthi bavala isikhala salaba abaphumayo. Baletheni-ke abantu bazalwane, uNkulunkulu akubusise. Kodwa ungalethi abantu abazophuma ngoba wena uzobe ubachazele kahle, awufani nalaba abangabachazeli abantu. Wena uzobe ubachazele kahle, abakho abazophuma, uzobakhulekela futhi wena ukuthi bangaphumi. Uzobakhulekela futhi wena ukuthi uNkulunkulu abasize bawuthole umqhele ngokungena ezulwini. Nabo futhi balethe abanye. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi kwi-feedback yaseKatlehong singagcina lapho. Siyambonga uNkulunkulu.
ngiyacela ukuthi sibhekane nenkonzo yethu esiqhubeka ngayo. Sesaphothula-ke ngey'limi nokuprofetha, siphothulile ngalokho bazalwane. Yazi ngiyakhumbula khona abantu ababecelile mhlawumbe u-2022 bathi bacela-ke ngikhulume ngey'limi nangokuprofetha. Ngathi mina sishiyela kuNkulunkulu. Ubonile kwenzekeni? Besibhizi thina siyikhulumela ngobunye. Wavele wasijikisa uNkulunkulu singaboni singanakile, sasithola sesingqo elimini. Yabona ukuthi inhle into kaNkulunkulu uma siyenza ngesikhathi sakhe. Kade bacela, ngathi mina sishiyela uNkulunkulu. Namanje ungasisho nje isihloko sakho ofisa kukhulunywe ngaso, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ngeke mina nginamathele kuso, kodwa ngiyazi uNkulunkulu uma eyibona isidingo saso uzongenza ngizithole sengikusona. So ngamanye amagama asikho isidingo sokucela isihloko esithize. Uma ufuna ukusicela isihloko guqa ngamadolo usicele kuNkulunkulu, yena uzothinta mina ungithole sengikusona. Yabona ukuthi kungcono lokho ngoba uma usicela wedwa uzothi ubaba uNsibande ngacela ukuthi akangenzeli. Cha, cela wena kumdali wethu, uyena ozongenza mina ngiye lapho, kanti wena sekuphendula umkhuleko wakho. Awuyazi imnandi lento. Yazi kodwa kumnandi ukhonza uNkulunkulu. Yazi kumnandi ngendlela emangalisayo. Hayi-ke asizishiyele lezo ezimnandi. Ke ngiguqe ngithandaze siye ezweni lenkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando osithande ngalo. Siyabonga ukuthi usigcinile Nkosi, sahamba sabuya emvuselelweni. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Namanje sibeka izinkonzo esinazo ngalempela sonto siziletha kuwena. Sibonga abantwana bakho Nkosi abalalelayo uma becela ukuthi bame ukuletha noma yiphi imeseji ngesikhathi sezinkonzo. Namanje ngayo le weekend isicelo siyafana. Basize Nkosi bakwazi ukusigcina ukuthi ukusukela ngoLwesihlanu uMgqibelo neSonto ngenxa yenkonzo esibhekene nazo balethe lokho okufanele bakulethe kuphela, hayi okunye. Kodwa siyakubonga Nkosi, abantwana bakho bayalalela. Sibonga Nkosi ukuthi uyiphathe le group enabantu abaningi kangaka, ngoba akekho umuntu ongayiphatha ngokwakhe, kodwa wena wedwa ngomoya wakho oyingcwele. Dumo lonke silinikeza wena. Qhubeka moya oyingcwele, uphile phakathi kwekhaya lezwi, usiholele kulo lonke iqiniso, uphile phakathi kwentaba yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, usiholele kulo lonke iqiniso size sifinyelele kulazini. Ngiyacela-ke namanje usiphathelele enkonzo, sisakhuluma ngobunye njengokuba wena umunye noBaba ekhaya ezulwini. Sicela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu yiNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sizoya ezwini lenkosi ngokaJohane chapter 17. Siye laphaya kuverse 20 and 21. Fundeka kanje, angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Awu bakithi, ukuze izwe likholwe. Lelizwe kodwa lingafuni ukukholwa, angazi lizothiwani. Ake siye kwabaseFirst chapter 4, okuyilona elisifakayo eziphweni zikamoya. Ngizoqala kuverse 1 ngigcine kuverse 6. Ngakho mina siboshwe enkosini ngencengo ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho, ngokuthobeka konke nobumnene nokubheka kade nokubekezela ngothando, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba, munye umoya, njengalokhu nabizelwe ethembeni linye lokubizwa kwenu. Verse number 5. Yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso. Verse 6. Munye uNkulunkulu uyise wabo bonke, ophezu kwabo bonke, okubo bonke, ophakathi kwabo bonke. Siyeke laphaya kwabaseRoma chapter 12, siqale kuverse 6. Sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiwuphiweyo.
Uma singesokuprofetha, siprofethe ngesingeso sokukholwa. Uma singesokukhonza, kube senkonzweni. Ofundisayo kube sekufundiseni. Oyalayo ekuyaleni. Owabayo enze ngobuqotho. Oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Bekufanele-ke siqedeleke ukuthi oholayo ngenkuthalo, ohawukelayo ngentokozo. Bazalwane, kufanele uma uhola abantu, sikhuluma ngokukholwa la, sikhusisike umoya, ubahole abantu ngenkuthalo, bahole abantu ngokukhuthala. Ukukhuthala ukungafuni umsebenzi kaNkulunkulu usalele emuva. Ukukhuthala ukwenza sure ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu up to date. Lento ngihlale ngiyikhuluma, abanemibiko ephuthumayo noma efuneka ifike entathakusa bayabona. Ivuka ngo-3, akumnandi. Kodwa mawuhumusha ngelinye igama, ukukhuthala lokho. Lithi izwi leNkosi ekuholeni khuthala. Ukukhuthala lokho. Ngilale ngo-10, 11. Ukuvila lokho. Ngiyavila lapha uma nginjalo. Angithi emini ngibanjwe ama-messages. Eliqolo, emini ngibanjwe ama-appointments, abantu bayafona siyakhuluma. Ekuseni kakhulu kufuna ngi-athende nina ku-WhatsApp. Ntambama ngi-athenda nina futhi ku-WhatsApp. Yingakho ngacela ukuthi sicela abantu bangayiqi kwi-VN ngo-3 minutes. Uma emabili ama-VN noma emathathu siyasihlanganisa isikhathi singeqi ku-3 minutes. Siyacela umoya wama-emoji ungenile. Angazi kwenzekeni. Ngifuna ukuphumela obala niqonde kahle lento. Umuntu ofaka ama-emoji 3 times. Ngoba ngiyabona uma ngilokhu ngithi seyifaka okwesithathu. Number 1, ngiya-check-a ukuthi uyaxolisa yini uma eyifakile. Okwesibili, hlobo luni lwama-emoji alokhu ewafaka. Number 3, uma umuntu ongaxolisi, nama-emojis awafani bazalwane, awafani. Kodwa-ke ngishiya njalo nje, emoji nje noma yiphi ayimukelekile, ngiyamremover egruphini, ngiyamremover mina ngoba phela sibambisene akalaleli. Ubhizi ungithumelela ama-emoji, ubhizi uthumela ama-emoji ekhaya lethu. Abanye-ke ngiyabaxolela ukuthi engena nje umuntu ebengiphendula nge-emoji mina bese ngimchazela. Ngiqeda ukumfakela umthetho othi ama-emojis esiwasebenzisa. Sithi ngiyacela ungayisebenzisi kim i-emoji. Ngoba ngeke kusize. Khona abantu abenze ama-profile pic abo ama-emoji. Khona abantu abenze u-WhatsApp wabo uma uya lapha kwi-subject emchazayo ufaka ama-emoji. Bengajabula uma ungayivashela leya ndawo ususe lawo ma-emoji akho. Ngoba ngeke uphume emoyeni wama-emoji uma wena uzi-identifya uzohambisana nawo. Ngiyithipho nje ngiyakunikeza. So-ke ngiyacela abazalwane bangawafaki ama-emoji. Abazalwane bangeqi ku-3 minutes. Abazalwane bangawalethi ama-VN ngempelasonto. Abazalwane bangawalethi amanye ama-messages noma ngabe abhaliwe kodwa okungele wona eyokufaka umuntu ekhaya lezwi noma eyokubhuka. Ungayilethi nje noma ngabe uyibhalile. Ngiyacela. Nakule weekend nginey'nkonzo ey'mbili lapho ngiya khona. Umsebenzi mkhulu ngendlela emangalisayo. Siyabonga-ke uNkulunkulu anigcine abe nani. Silaphaya-ke ukuthi oholayo ahole ngenkuthalo. Ngize ngifike kukho lokhu ngikhuluma ngokukhuthala. Umholi oyivila uNkulunkulu akamfuni. Isikhathi esiningi-ke laba baholi abangamavila, yazi ukuthi bafunani? Abaholi abangamavila bafuna inkokhelo. Abaholi abangamavila bafuna ukukhokhelwa. Kuthiwa uholayo ahole ngenkuthalo. Ake sibheke ukuthi iziphi izinto okufuneka siziqaphele masihola. Incwadi kaPetro uqala chapter 5 sokuqala ku-verse 2. Yalusane umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu kungabi ngokucindezelwa. Ngoba uma ucindezelwa ukuthi uhole uzovilapha. Khona izinto ongezuzenza kufanele uzenze wenqene. Fundisa nje igama leli ngenqena.
alingihlali nje emlonyeni wakhe. Ngoba umsebenzi awenzayo kaNkulunkulu asenqeni. Uyanqena, uyavilapha, uyivila emsebenzini wenkosi. Uyangithusa-ke wena, hayi wena uyangithusa, ungakwenzi lokho. Yalusani umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu kungabi ngokucindezelwa, kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Ngamanye amagama, ungazibizi uzithume emsebenzini kaNkulunkulu. Bizwa uNkulunkulu. Noma uma ukhethwa abantu, asikholwa ukuthi bakukhethe ngokukaNkulunkulu. Ngoba kukhona nokuthi ungabiziwe ukhethwa abantu, kanti kukhona nokuthi ubizwe. So-ke ngakho uyenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokwentando yakhe, hayi yakho. Bese lithi kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo, kodwa ngenhliziyo evumayo. Kungabi ngenxa yenzuzo. Ngoba uma kungenxa yenzuzo yikho njani ungaholi ngenkuthalo. Kungabi ngenxa yenzuzo. Kungabi ngenxa ukwazi ukuthi makuphela inyanga ngiyahola. Angisho ukuthi ku-wrong ukuhola, kodwa phusha phambili intando kaNkulunkulu, okunye kulandele. Uthi verse 3, kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona. Ungazenzi inkosi usufuna ukuthotshelwa. Ngake ngayixoxa le ukuthi sasisenkonzweni yabefundisi kwenye indawo. Sibamba ulayini siyophaka sidle. Yathenga insizwa, mina owami umfundisi, elami ibishop alibamba ulayini. Ngizoliphakela nje ngilihambisele. Uyahlonishwa lo muntu. Angazoma la. Ngayibuza ukuthi njengoba singabefundisi sonke, ukuma la kuyina yini inkinga? Khona uma kuthiwa ume nabazalwane umfundisi wedwa, ikhona yini inkinga? Yazi mina ngi-understand. Ikhona yini inkinga? Yini abantu bakuqhakambisa kangaka ukufundisa? UJesu ebehlisile wabeka phansi. Wathi gezani inyawo zabanye, wathi thobani, wathi uma ungafani nengane kungena ezulwini. Why abantu bathanda ukuziphakamisa? Lithi-ke kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Yiba isibonelo somhlambi. Kambe umalusi uyakwazi ukuba isibonelo semfuyo ayifuyile? Umalusi uma efuna ukuya etoilet, ushona etoilet. Kodwa inkomo uma ifuna ukuthoyiletha ivele izenzele nje. Kodwa manje kuthiwa-ke umalusi akabe isibonelo emhlanjeni. Okungukuthi akufani nokwelusa inkomo umuntu. Selusa abantu abafana nathi. So asikho-ke isidingo sokuphakamisa ubufundisi bakho nobami. Ngoba siyafana, kufanele sibe isibonelo. Ngiphila impilo eyenza abayithanda abazalwane. Ngiphila impilo abazofuna ukuyiphila ngoba ngiyisibonelo. Kungabi njengabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwa wona, kodwa nibe yizibonelo zomhlambi. Uyisibonelo yini wena somhlambi? Noma uphakeme kakhulu, uphakeme uthinteki. Yiba isibonelo somhlambi. Athi verse 4, kuyakuthi nxa ibonakalisa umalusi omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo ongaboniyo. Umqhele uzozuzwa ngokuthi wenzeni wena welusa umhlambi kaNkulunkulu ngokwentando kaNkulunkulu. Awulusanga ngenxa yenzuzo. Uwuluse ngenhliziyo evumayo, hhayi icindezelo. Yingakho izwi esiphuma kulona lithi oholayo ahole ngenkuthalo. Kuvuka izwi lapha kwizenzo, lapho umpostoli uPawuli exoxa ngokukhuthala kwakhe. Yakhuthala le ndoda. Ngicabanga ukuthi izenzo 20. Izenzo 20 ngicabanga ukuthi izimpela. Verse 31, izenzo 20 verse 31 lithi ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Yilento ebizwa ngokukhuthala leyo. Ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Umholi unjalo-ke, uyakhuthala, usebenza ubusuku nemini. Isikhathi sokulala sincane. Mina ngisho umholi okhuthele.
Unjani wena? Ukhuthele nje? Mhlawumbe nje usuzosho umthetho awufuni ukuphazanyiswa wena mawulele. Usebenzela uNkulunkulu kodwa wena ungafuni ukuphazanyiswa. Yena ethi angilala ngozeli. Akalali yena kozeli, usigadile. Uthi unyawo lwethu lungashelile kodwa wena uyalala. Awukahle mzalwane, kahle mzalwane. Ngisho nomzalwane nje uqobo. Ungalali ungamkhulekela umfundisi wakho. Ungalali ungalikhulekela ibandla. Ungalali ungabakhulekela omakhelwane nabaholi bezwe, abaholayo bepolitiki noma abendabuko. Khumbula ukubakhulekela. Bese uyakhulekela kumndeni wakho, uzikhulekele nawe. Uzombona uNkulunkulu uzokusiza. Hhayi-ke sikhuthaleni bafowethu endlini kaNkulunkulu. Ukhuthalele ukuyoklina indlu kaNkulunkulu. Khuthalele ukulungisa ibala, igceke, abanye bathi ibala likaNkulunkulu. Khuthalele ukubeka izihlalo, uzisule, ususe idasti. Ukhuthale nje emsebenzini kaNkulunkulu. Oholayo ahole ngenkuthalo. Uthi kumpostoli Paul, ngakho lindane nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu usuku nemina ngiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Awu siyambonga uNkulunkulu, siyambonga kakhulu ngoba ungisizile ngipha amandla okuliphilizwe. Ngempela ubusuku nemini nami ngalibeka lelo licaci ngoba lo 3 hours 4 hours engulalayo ngivuka ngo3. Abanye bathola iyalo, abanye bathola imkhuleko, abanye bathola lokhu nalokhu. Awu siyambonga uNkulunkulu usinike ivangeli elisezweni lakhe. Mina ngikhuluma ngelifana nalo, ngikhuluma ngalo ngqo. Usinike ungqo, ngakho ungadlali ngongqo. Hayi angigoqe ngikhuleke sibambe la. UJesu Kristu Inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, sisondela kuwena. Siyabonga usithanda kangaka. Siyabonga Nkosi ukusenzela umusa. Udumo lonke lungolwakho lukufanele ikhathi zingakabikho. Busisa lona loyo lalela ogulayo. Ilula isandla sakho Nkosi umthinte umphilise. Ngiyakhuleka noma ngabe uphethwe yini. Siyabonga ukuthi usephilile egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. UJesu Kristu Inkosi. Amen. Nakho ngilingeka kwathi angicule. Ubaba uNzibande ovalisayo, lalifa izulu uJesu Kristu Inkosi.